Okay ke bafundi. Phezwe desk lakho kunephepha lakho lokwenza ido now. Ngizonika 5 minutes ukuthi nenze nayi ido now ebhodini lezibalo ezintathu. Njengamanje siyaqala, you may start writing. Siyahamba isikhathi 4 minutes. Bhala isibalo. Bhala isibalo sesibili. Three minutes. Wenza umsebenzi wakho wedwa. Seku 1. Five, 4, 3, 2, 1. Stop writing. Stop. Okay. Iphepha lakho leli akunikeze lo ugrip leader siwaqoqe nje siwabeke eceleni. Awabeke phansi. Ngaphambi kokuthi siqale isifundo sethu sanamhlanje.